Sanibona. Ninjani? Tutu. Sawubona. Ninjani? Kunjani? Uthi ngivale la. Ngiyaphila. Siyaphila. Nika phela ivene elilodwa mfethu. Kanti Nika ivene elilodwa ngizodayisa imbuzi eziwu40 ngilithenge cash. Nika ivene elilodwa. yazi Njabule, ngilinde ukuthi wena uzothenga iveni la. Sengisaba ngisho ukwenza ikhofi la mahala la emsebenzini. Adayisa izimoto ubhizi unkuncana nekhofi lola. Ubani? Kushiwo mina phela wena uza ngithi uzothenga lana. Aw lutho wadlala ngami mfethu ngathi ubona ukuthi kusasa nje yabo nje today ngiseba banango iblender le it's old age home sizo assista la abantu aba disabled nani bazosobashisela la ngathi yabo nje siphethe round up namhlanje then but mina even for now ngisenalo inkinga mina imoto engiyifunayo ngifuna iLand Cruiser by 2030 igoli yami leyo so manje ngeke ngiyimpintshe ngithatha ihashi ngithi ngibe nginehashi uthi ngifake kwelinye mina ngithanda uToyota yabo so nami ngoba ngisho ngesingami nje personally mhlambe by 2030 idream igoli yami yithi nje awona iLand Cruiser ukuthi yipi noma kuthiwe i2012 noma 2015 but nje ngaleyo nkathi noma yipi ezobe ikhona Unama students so ubando ama students lawe uMantombela lo into agrisita laba khona abafando agrisita khona unje labo abanye boba usiphe usapho ngithi abanye bafando boba usapho yabafando usapho so bahlukene kabili but mina ngibenza ba facilitate ngiyafacilitate kubona into ze animal ne plant so ngibenzisa ku2 but akufani they getting there kodwa baqasha phela ngisho amahloni njengoba ngiyila nje manje yathumela eplazini wena sengikhunjuza wena nje ukuthi nje kambe nginecala manje unecala manje weduti inkomo ekhanile uma kanjani what do you mean shuthi nisiqala kumalini many die uya ngebreed nokuthi uyifunela ina ngithi inkomo zokulobola nezokufuya nezokuhlaba obviously ama price ngeke azafana right 100% so inkomo zokulobola ziqala inkomo zokufuya iqala ko7k amaqhuma mponjwana ezokulobola iqala ko9k ezokuhlaba iqala ko14k hey ninemali ekhaya imali engaka mpotshane ilo emngakini inkomo iqala kumalini mpotshane 10,000 yokulobola inkomo lobola 10,000 eba ku6 7 basisa abantu bakuTikTok ukuthi ubani isho phela sasise mjide umpotshana ngobiza umpotshana isho ukuthi usukaphi sokusekelingana ngiphatha umuthi obucayi asibingelele dudu lo ulamlamthiya Khobela kunjani Hawu Nkosi yami ngibuyile edumbeni bengisadukile ngathi uGobela wangizwa ngiyekuzwa yes baba ngithi bengisadukile sengibuyile ekhaya elikhulu ngabaleka ngangisayo angikhohliwe isikweletu ndoda angisindoda efana nesikweletu ngizobekela ngizodlula nje lapha ecollege yes baba ngisihenesi hayi Khobela khulileka noma nayi nini mosidinga uzosithola kanjani amatela kuphethe kanjani hayi ngilimele ngoba manje akudayiseki uyazi ukuthi ila yes baba qhubeka Khobela
akudayiseki abelungu ngalendlela abasebenza ngayo manje sebebuya ngisho le Friday bezovala amadele lapho Olundi Yes. manje akuhlabeki nje akuhlabeki Uyazi ukuthi mina ngiye ngabona emashona kade cause ade senile eNdlovane last week for 2 weeks sathi sambe eNdlovane 2 weeks 2 weeks akuleli sonto la last kuleli sonto esiphuma kulona nakuleli kwazi inkomo ezu 350 kulo 350 u80 wo positive for ilo foot and mouth ngayitreata ke lezo inkomo lezo ngoba ngangihamba no khona umibhuti lo olapha esinayi lapha agriculture bantu baba lo banimalephe sasambe naye ke so mesifika lapha into engiyinotisile enza ukuthi abantu belimale kakhulu regarding ilento livestock angithi siya transporter gobeli inkomo and thina abantu bethu abanye sizenza izinto ngale abantu abafuna ukujova yes ivaccine ke wayethe uhulumeni uzoleke like yona futhi into engeke iziyenzeke leyo but ekugcineni kosuku abantu akhona ama antibiotics that you can use at least ukuzama ukublocker kancane ilwane or else uzama ukuyihlukanisa but inkomo ziyagula ngempela futhi mina ngiwafica eSavia ezinye beqiza amathi ezinye la enseleni bezivuza straight igazi ezinye futhi ilonda ke straight ke zigcwele ulimi nayo indawo esakwazi ngisho ukudla yabo so vele kuyalimaza ke leyo nto ke futhi angifuni ukukhohlisa ke lo December futhi ngiyacantha uwona December oqala futhi omubi nje kubantu kakhulu abafuyini kodwa ke yes ma mina ngokubona kwami irresponsibility ibe kuhulumeni uhulumeni one sithe sifika lesi sifo ebengekho ready imithi bingekho abantu bakhala bethi bafuna ukugoma uhulumeni delaya imithi ingekho 2 uhulumeni uwenze iphutha lokuthi azovula iqiwi ngasemakhaya wathatha amaplazi wavumela abantu ukuthi bayishintshe amaplazi bawenza iqiwi phakathi komphakathi and siyazi ukuthi iFMD isuka kuphi kuyinyathi so iproblem uhulumeni isuke kuye and uyathi mayiqala abantu bethi bafuna ama vaccine wangakhona ukwa-supply so in fact nje uhulumeni bekufana khokhe kubantu kodwa-ke ngeke akhokhe ngoba siphethwe izigebengu into ebuhlungu ke Dudu nawe lamthiya iba sekutheni ukuthi vele abantu bayilayisha inkomo nje Fred abantu bayilayisha inkomo futhi abadlali yabo bayilayisha inkomo abadlali wekhoza ngibambela la khoza somphendulela la ngithe izo lezo zinto lezo ukuthi ekugcineni kosuku abantu benze njani bayilayisha inkomo bayilayisha inkomo bayenzile yilo lento espread ama disease kodwa ke mina engikubukayo bengithi mina mhlambe at some point kuzofuna ukuthi ukuthi mhlambe uhulumeni intervene or else motor intervene mhlambe zama indlela ukuthi ngoba vele bengicathi mina angithi vela umithi iphume eBotswana phela ama vaccine ele foot and mouth vela aphume eBotswana ukubona ngisho nemithi le suke ilom ilethi could be high tech could be anybody ufunde ngisho lapha phezulu la ngaphansi la ukuthi zisuka kuphi lezo zinto so it's a matter of ukuthi knocking in the right door uthole lo connection leyo and then you vaccinate your animals on your own kube ukuthi into ezoshaya ke bazobamba ngalento ukuthi if state vetting afikile so that thing is not certified so vele ke naleyo nto nawo ngayijovele mina ngitholela umuntu ofika ijovele but ke yipi proof ezobikhona ithombe yabo so yenye into futhi ezosilimaza ke futhi shuthi ke mhlambe could be next year noma mhlambe kuloya nyaka kumanda abantu bekwazi ukudayisa irresponsible uhulumeni futhi sizoboshwa thina ngoba siyadayisa angeke niboshwa angeke nze niboshwe Dudu yazi mina ngithini nawe Mthiye bafethu abantu bayadayisa bafethu abantu bayilayisha izinto if mekuqhamuka umuntu ethi ufuna inkomo munike inkomo ayikho into ongayenza phela egcina kosuku ufuna ke sidle kunabasebenzi ofuneni bakhokhele ziningi izinto efuneke zikwazi ukuthi zikhave so if it means kungcono kuthiwa ke usumisiwe usuvaliwe kunokuthi uvele uhlala ungenzi lutho ngoba mina ngakuthatha manje ngithi mhlambe hambe eNewcastle hamba obheka ukuthi abantu abadayisa emaplaza badayisa kade kune auction ngomhla ka6 lapha eMaritzburg
la kwadayiswa khona impongo 41,000. Isibuza wena ukuthi why are white people abalo bekwazi ukuthi bona bedayise yethi thina indle emnyama singakwazi ukudayisa. Yini bona bekwazi ukudayisa? In under what grounds la kuvumele khona bedayise bona? Yabo nje ku-auction e-AAM Yebo. sikwazile thina ukuthenga ngo-Monday. Bekumhla ka-6 sikwazile ukuthenga iy'nkomo ezo-46 sidayiselwa abelungu. Yeah, dayisa na Glory ngayeki bafethu. Namthiyeme ukuthi khona umuntu ofuna ukuthenga udayisa baba. No, inkinga mina nginenkinga yokuthi ngine stock esiningi. So abantu o11 ngeke bangenzele lutho. Kufanele ngiye kwi-auction. Enye into mina ngeke ngibone ukuthi yabona nje ukuthi vele asinahulumeni South Africa. Thiya. Yebo. Uke ukhulume nama-funeral parlour ukuze ungeke uzodayisa u-11. Yeah, mhlawumbe kufanele ngiye ku. Yeah, kumele uye ikakhulu ukuphi. Sike sakhuluma nje wathi ngi-DM ngangena kwi-channel yakho. Wangangi-DM. Inkinga iningi. Believe. Inkinga ayiningi ubaba ngapha qhamuka lokho. That is why ungakwazi ukudayisa uthi awufuni ukudayisa ngama-unit ngoba ungi-DM-anga. Hayi ngizokwenza njalo sisi. Mina yazi enye into engiyibukayo uhulumeni into abefuze ngabe yenzile. I think isituation efana nale bekufanele uhulumeni ehlale ethi. Ngoba you can't quarantine abantu basemakhaya. Yeah. Abantu abangabiyile, abangenamandla. You can't vele. Uzoqharantina kanjani abantu abanjalo? I think as soon as uhulumeni kwakufanele ethi nje mayithola ukuthi kunama case wherever lapho idolobha sithi Dandi noma Friday avela athi kubantu balayo ndawo abalethe inkomo avela ayithenge ayihlabe yena ayisupply kwi-supply uhulumeni ne-supply chain unamajele nezibhedlela avela athathe yonke leyo mpahla ayifake ezibhedlela nasemajele yabo ayithenge impahla kubantu ngoba phela akekho umuntu ozohlala nenkomo abanye abantu basemakhaya especially abantu basemakhaya inkomo umuntu uphila ngayo umuntu akakhona ukuyidayisa uthi akenze njani And futhi na uJanuary uzoshaya ingane abangasebenzi. Yeah. Kodwa ke wemthiyo yabona kahle kahle ngiyayithanda uTikTok wami ngoba uyaniphilisa buya senixhumene ke manje. Dudu wena into ofuna ukuyenza manje sifuthi kumele ungazuli next week ngizozana amalobolo yazi uhlale kini ungayi emsebenzini. Mengingaphika nawe ngingaye kumsebenzi wena wonke ama-weekend uhlezi uthi yes sipheke simise itende sihlekwa abantu. Yazi ngithi mina Gobela ngelinye ilanga Wemthiya. Yes ba. Uthi manje there's an echo. Bengithi mina Wemthiya ngizomnikeza inamba yami kwi-inbox. Yeah, nikwazi ukuxhumana nobabili. Ngoba uyivila. Yeah, ngikwazi ukuxhumana nobe. Kodwa ke le ayishoyo vele it's very true. Wena Dudu ungayeki udayisa inkomo abantu befuna ukuthenga abanike. Uzolamba mozophela abantu la ngoba egcine kosuku mina umuntu befuna imbuzi ngiyamnika. Bayathenga abantu kumina ngimile. Ngoba egcine kosuku vele I know my stock is not ayikho positive ekuguleni. Kube ukuthi vele umuntu nomathi uyabanje uthi ithathe imbuzi I can fight for that, yabo? Ngoba into ehluphayo kwakunabantu nje uqala unyaka lento efoot and mouth babevimba namaphoyisa ayingenelele kulonto egcina iqaqiwe so you cannot control lento egcina abanye abantu badayisa abanye abadayisi so egcina labo abangadayisa ukuthi benze njani because sonke ufuna ke sidle phela. Mina nje eyami ngade ngagoma yathi nje bekhuluma from last year khulunywa ngathi ama cases avelayo ngayigoma zonke kwaphinda futhi ngagoma engangiyidayisa ngabo February ngoba khona iauction eyenziwa kwathiwa no ayizongena inkomo engena certificate so iproof yokuthi igomile ngaphinda ngagoma futhi kodwa still
angikwazi ngokomthetho kahulumeni angikwazi ukudayisa in public nje so kwenziwa kanjani makunjalo yeah manje uthi nento ehlupha futhi nathi asinayo yikho ngisho ukuthi ngelinye ilanga kuyofuneka sibe ne-channel yethu ukuthi mhlambe Dudu ukhipha something mhlambe ukhipha 100 wenkomo Zulu ukhipha 50 mhlambe usibani bani ukhipha bani kube khona usuku like an open day where else mhlambe umuntu ulethe livestock loyo muntu loyo kudayisa sithengiselane sonke kube right umuntu aphuma hambe ngoba bethe egcineni kosuku ihluphe lento emarket bafethu ngoba ukube nayo product kube ukuthi kunama restrictions akhona yabo yes black market iyasebenza siphiki thothi Zulu uzongidayisela ngasese ngithenge 5 ngithenge 10 but egcineni kosuku if uthi wena mhlambe ngenyanga ufuna ukukhipha inkomo ezu50 how you going to reach 50 yet kunama restrictions yabo I mean, I'll go even further than that. I mean, I think thina fanele create o association. O association kube yibona abazosikhulumela, especially uhulumeni. Uhulumeni kanti uthini mayithi uinvestor ebantwini and uthi abantu fanele bebe namabhizinisi. Ubani abasupply amatshele, ubani abasupply. Okay, mhlawumbe ba supply ke obhululu babo. But I think fanele sibe nama question ukuthi ena uboxer wendawo supply ubani. Ukushoprite wendawo usupply ubani. Ngoba ithina futhi espenda imali zethu kulezi zitolo lezi. Fanele sinsisi ukuthi ena fanele sinsisi ukuthi ena izitolo ama supermarket ngasendaweni must be fanele ba supplywe u-association wasendaweni. And that is gonna izodingani leyo nto le idinga ukuthi thina sibe organized ungavele nje umuntu ezenzela into yakhe eceleni asikhando association ekuyibona abazosikhulumela yabona abantu abayifuni into yokuthi nje nicomplain emoyeni bafuna into ebhalwe phansi man correspond and khulume ngama email into enama letterhead letterhead negxivizo uyayibona lonto iyakhuluma lento mayine igxivizo nama letterhead ukuthi nje kukhuluma umuntu oyedwa nje ku TikTok athi hey akwenzeki lutho. I think association ngiyaphinda futhi ama small farmers must form ama association. Yeah, 100% nami ngiyayibona leyo qinisele kakhulu bafethu nikade ku round up ingaze ele la shuthi Fistos ungafuthi ubheka umoya ungafutheki emazambaneni. Yeah, mina kodwa bafethu into engichaza bafethu the fact that ukuthi we actually exchanging amalo imbono na yonke into nanokuthi sekusele kwi platform ukuthi nikwazi exchange. Remember ukuthi at some point Dudu no Lamule you're going to be business partners yabo. So something may come out of this yabo. Ngoba ngisho ukuthi egcineni kosuku abantu bebekhala kuthiwa izinto azikho la izinto zikhona uzubone kuthiwa importwa inkukhu koyethi inkukhu sinazo baningi abantu abanazo kodwa phela vele egcineni if into yakhe ingaregistiwe with no papers jubade shu lamthini nami ngiyamsupport 100%. You'll never go far ngeke uze kuthi uhambisa mhlambe imbuzi ezu100 ziya mhlambe zePakistan bazohambisa ubani mazuthi bezoyithatha imbuzi zakho yabo. Uthi abantu bavele ba groupe ngokwama debates obaba abadala laba yana bakhulumi uthini konje la ema comment ngisazofunda ama comment Dudu uDudu sekhona sanileleni bafethu atsebelela abantu Dudu usebhizi yabathi kobela iqiniso le ngoba ke nasekugcineni nala abanye bayazama ukulo ukuhambisa inkomo ngoba ngibona umuntu mfethu khona umuntu mfethu nje I won't mention his name but uyamazi nawe unendawo lapho uLundu uhambisa uyayidayisa inkomo namanje uyadayisa but yena ngeke azafane na ukuthi abe ne large stock unit yena nje mhlawumbe mezi u10 15 usemile hambisela abantu bedokufela ababili abathathu kuphela ishayile but umuntu who's going to come in bulk kukancane. Yama association ibaluleke ngendlela eziningi we yes baba ngoba uma ama companies umedila nama association I tend to respect for the other part rather dealing with the individual. Meaning bayazi ukuthi nje uma edila ne association udila nomuntu okhokha tax, umuntu one bank account, umuntu ongeke athembise
ekupheleni kosuku bese vele anyamalala. Angafisi. Yes. Yabo. So once abantu bakithi benama association ne business izobahlonipha ama corporation o Shoprite o Boxer. Ngoba vele lenyama esithenga kwa Boxer iqhamukapi basupplierwa abelungu. Why bengayithathe kithi leyo ngoba nathi sifuyile. Yeah. And once abanama association it means even equality yethu. Ngoba once une association uba ne standard ufane ukukeep to. Yes. Yes, meaning ama vaccine sifane sibe ne check up ukuthi uyawagcina ama vaccine you are vaccinator I breed standard yonke leyo nto leyo. So even association igain a respect in that way and abantu can do business once abantu bakithi beform ama association. Ya kona nje kunjalo Khobela kodwa ke kona amatela ayinami kwabonile impela ayakhona yabo nje futhi olunda ingishile ngathi lo ngise ngathi mina lapha ngicina nje ukutreata lezi enkomo ngavela ngathatha inaliti lezi akangisebenza ngazo ngihamba ngoyitshinga nje ngayidispose kahle ngoba enye into futhi ibihluphe abantu aba understand emakhaya kulula ukuthi izinto zispreading futhi angibonisa sazophela ngoba ngeke ungitshentshi ngaba khona inkomo eza above 8 emphakathini egulayo and omunye umuntu uvela kutshena nathi mina inkomo yami yokuqala ukugcina angeke ngihlaba and futhi nawe ngeke uzuvume nje uvela uhlaba inkomo asinje mhlambe kwena zilo ziyo uthini uSiphezi inkosi aninayo ibiometrics uba manje uwe lo Siphe wona wathi utext la uthini lo uSiphezi inkosi Oh right ki WhatsApp number yami le. ya Okay sure. Kubili ya phansi ke Khobela nami ngilo limnandi engage las nami sefuna ngithi ukusiza lezi ngane ngabe sokuthi ngumuntu esefonini bathi nje bafethi thanks for the time sikhona nje siphathaneni kahle sitayise ngaphambi kokuyivale bengithi ngizodlula lapha ekolisi uthi awusekho hayi ngizikhona uma ungangifonela nje uzongithola nakusasa ngizobe ngikhona around uluntu ngifuna ukudlula ngisiyihenesi ngitshale ngidla no banana strong kulezi insuku phela ngithi ngiwutshalile udla no banana ngidla no banana lapha bengizokushiya nje lesigaxa Akake Khobela ungasiphatha usomgori ukudeka ngazi noma iposi liyawuthatha ubanana bengiyoposa Ukuphi kanti? Awu mina ngisengasho nje ngathi ngise Northern KZN kukude wena ulezansi uyofika usubolile bengizoposela Sengiphuthelwe kanjalo kaphepha madoda sebengawucindezela ubanana wami uzupitshike lapha eposini. Awu lapha emakhathonini umancane lamakhathona kwaphepha Sefuna nivula uKorea manje okuhambisa ama produce livestock livestock no plant vele enye into engathephiwe leyo yabo kunjalo uyabona nje Yazi ngabe usize kanjani? Uyabona nje ngoba ngutshela sengudle ngaze ngakhathala ngoba isihlahla sisodwa skipper about 100 to 150 ubanana engiwutholayo ngesihlahla sisodwa and njengamanje eyithelayo it's about 10 futhi that's futhi 150 times 10 ithini methu ubalo 100 basi 1500 1005 150 times 10 yes 1005 futhi it's 1005 times if ubanana ilo how many kgs the stall 2 kgs uba 120 rand ngathi 20 rand ngicela ubanana uwodwa usudayisa ngo 2 rand kwezinye indawo 3 rand okay shuthi Khobela makuthi mhlambe ngoba labana kweinkathi mhlambe bayakala kungaphuma mhlambe olo futhi isigaxa sisodwa mhlambe sikakunemalini mhlambe let's say 5 to 20 rand mode 20 futhi 40 rand okay yakona ngashayeka inyuku kona ngashayeka yabo but nje lezi zinto lezi ngoba Khobela yes baba okugcina khona isithole semhlophe lapha engifuna ukumnika sona unginike imbuzi lapha iBrahman elimhlophe anguzwa mina ngithi khona imbuzi mina engifuna ukukunika sona ngifuna
iy'mbuzi eziwu-5. enjani ino imbuzi insikazi. Isithole asikaze sizale siweigh Yeah. about 400 kgs. Yes. Yes, Or in exchange isichange uzonginika lamabhuku akho laphana amaduna awu-5 so ufuna sikhulume noma eceleni ke ngangamadala sibheke kakhulu. amaduna kahle. Ya, kodwa usiwabiyani ngoba phela lesa sithole sijwayele ukudla endaweni enkulu. Hayi akunankinga leso fe sihlale eplazini angithi sohlala nezinye inkomo zami nezasekhaya sekubiwe la sidla khona kubiwe kuneyinkambo. Hayi ke sho ungasithatha. Sokhuluma eceleni Gobela sokhuluma eceleni sibone si simisa kanjani. Tutu? Okay. Yes baba Tutu. Yebo Jabulo. Siyabo. Oh, uyam-ofarisha uNjabulo imbuzi eziwu-5 ngesithole esisodwa. Shuthi nami uzonginikeza ke ngizokunikeza isithole esisodwa sanoma iyiphi ibreed unginikeze ngize ngizoyikhethela lapha ama-savana namabhure ngikhetha uma ithanda lapho. Ngathi lalela. Mina ngizokunikeza nje isithole nje noma se-Friesland noma se-Jersey. Mase mina ngiyakucaphunela lapho. Ngeke. Uyazi ukuthi weGobela sengiyayibalekela le yokufuya imbuzi eziningi. Sengifuna ukuthepha in kancane uvakashele lento yestudy kancane. Sengithi nje hasha kancane ngoba nje ngithe impongo ngiyinika ama-female awu-5 yaqondile engizokwazi ukuthi ingikhiphele lento engiyifunayo. I just want to test the grounds ngoba umuntu uma uqala into always have something proper ozothi ke lokhu kuyi-project yami ngiqala phansi ngifuna ukubona ukuthi kuzoba yiphi umphumela. Yabo. Imbuzi yabiza ke bafethu abantu ngoba ngisho ngangiyibona lento uGobela uyisho back in the day ngangayi-understand but ngayibona lento isho ukuthi kahle imbuzi yabiza. Obaba lawe lo imbuzi ziyabiza yo. Hayi imbuzi yabiza bafethu ngeke. Ayihlali futhi. And abantu yazi abawa-understand ama-breed ey'mbuzi. Ya kodwa ke baba yini bafethu nami ingcingo ziyangifuna emaceleni Gobela soxhumanana emafoni sinawo bafethu impilo ibe right bafethu baba yini ibe right. Danke. Sibongile bakithi. Hi guys, back to reality. Kahle mina ngidayisa imoto. Ngiyaphila Mvulano njani? Kakhulu eDulas. Kakhulu ba right o live abanje. Aba informative. Hey Lindelo bengakwazi phela ukunibingelela because manje sikhuluma sonke ku live yabo kuzoze kube ngathi umhlangano wawo umphakathi ngathi imbizo ebizwe induna uNtobela lapha ngasekhaya. Khuluma wonke umuntu. Hey Simphiwe. Dayisa yonke into mina Ntobe iy'nkomo iy'mbuzi izimvu shoda ngidayisa abantu okuphefumulayo nje ngiyadayisa. Lo bhuti othe uzongisendela ama-documents onaka. Hayi namhlanje ngiyadayisa-ke namhlanje imoto angidlali nami. Kushoda nina nje ukuthi ningisendela ama-documents abe ningimaketha nani ibhizinisi ngiyangixoxisa la nicabanga ukuthi ngisubmithani mina ngale office noma nifuna ngiphelele umsebenzi abe ningixhaphaza nina fake friends. Hey khona izuke unjani khoni? Dulas niyangimaketha senginibonile futhi.
Yeah. So guys-ke thatha inamba yami kwibhayo ningibuze ngey'moto ku-WhatsApp ubuze noma yini ofuna ukuyazi ngey'moto. I won't leave. Zona lezo yibuko makhelwane ezinemlingo zemali eningi. Ivuthe yakhe ifoni ibhizi. Angiyihaleli lo foni yakho mphatha. Iyitoho kwayona yodwa nje. Kodwa nxese umuntu bebanjwe i-meeting la. Ngithi nxese butambe ngibanjwe i-meeting. Ngokubuza imibuzo embalwa la ibuzo ebank. Alright. Ngabe ushadile? Hayi. Ngifuna ukuzovula i-mic lemnyango because umphathi ubhizi ne-client. Senoze nilalela imininingwane ye-client. Anginethembi. Sawubona. Uthami ninjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Manje mbhemi. Leya fothane yeJack. Leya fothane leya yeJack. Hawe mangazi ngabe. Ngiyofuna indawo engathi ithule. Okay. Ngiyofuna indawo engathi ithule because angikuzwa nhlobo. Asizwani nje. That is why ngibuye ngingabathatha abantu ku-live because sivele singazwani. Mase kuba ngathi ngiyabaziba abantu kanti cha. Kunomsindo la ukhala izinto nje emsebenzini. Hayi akugibele avinde le moto bafika. Hayibo. Inhloboni yena. Yeah. Yes, Uthami. Ujeke kangizwe lo ngena kuona. Ujeke kangizwe lo ngena. Ujeke kangizwe. Jeke kangizwe mfana inkunzi malanga insimbi umshini ngozimastela. Ayi yona i-top of the range lapho yona uyishaya ngomgangatho ophezulu angifuni ukuqamba amanga. Kodwa nakho lapho ngikhona nkosazana. Leya jeke le kaFothani utruck lo kaFothani. Uma kungenawo ku-chase kuza ku-chase shuthi i-cab no-chase kuphela ingekho ngemuvi lokhuzana. Mubuka iy'ntolimeni zakhona zihamba kanjani? Angithi kukhona ufuna i-T9 noma i-T8? Ngifuna le enkulu kunale enye. Khona okay. Khona i-T8, khona i-T9, khona i-Lux, khona i-Super Lux, khona i-Hunter. Zonke lezi moto uma uzibuka zicishe zifane. Ama-Fothani lawo esikhuluma ngawo. Lokho kungama-truck. Hhayi amaveni, i-truck.
Oh wena ufuna i-truck lelade sikhuluma ngalo awukhulumi ngaleli likangizwa wena ukhuluma nge-X200 X200 right? Ngiyacabanga lokhu ku-410 Bothani yes. Wona-ke ngenyanga ukhokha roughly 6.2 6.5 uhamba no cashback futhi ongahlangene nenhlobo ne-cash prize ongawuthatha futhi mangabe ungeke uzusebenzise udeposit ukuze kuzokwehla i-installment. Are you serious now? Yebo angidlali nawe usho le moto kade ngiyiveze emhlophe Le mhlophe lokuthi ukhomba truck ufike wakhomba ama-van wasukhomba i-truck le mhlophe. Oh asisakhulumi nge-truck efanayo ngithi mina usho 410 okay angiphume la ngiyayibona le truck oyishoyo othi into iqalaza nansi le truck okhuluma ngayo right? Yes leyo-ke Yes yes bengithi usho le around 06 no sibheke around 89 laphaya kusekuyodetermine-ke i-interest rate. ngoba makuleyo imali engayenza in 2 days leyo e-hardware. No ngifunela imisebenzi emibili enye njoba kade ngibuza engenayo i-deck ewu-chassis kuphela yona ngiyoyifaka i-deck ibe yi-rollback ilokhu kokulayisha imoto ngemuva bese le ngifuna isebenze e-hardware yabo kodwa ngingaqala ngale hayi njengoba ngokusebenza ngisempangeni kodwa ekhaya kukhona lapha eHibadini. Hayi ukude bese ngizothi mhlambe sikulanda uzoyibheka noma ufike wena lo uzoyibonela eduze ave right ave yinhle ave inkulu. No hayi ngizozifikela mina ngiyavala umsebenzini nge-22 ngizozifikela lapha ngithi ngise-highway ePortshepstone. Yes Ngizoyifikela nga-2 mina yabo. So awufuni ukwenza izinto online ufuna ukuzifikela la emsebenzini? Mathupha yabo. Okay kuhleke kanjalo ungathi-ke masufika la usubona abantu bebaningi udideko ukuthi uzofuna ududo. Hayi phakathi kwakho noNkomenkulu. Nobani? Nonkomenkulu? uNkomenkulu ngathi akangizamele iMahindra ngifuna iMahindra top of the range. iKaroo i-WK ikhona futhi. Ngathi akangizamele yona kodwa-ke sizoqala ngalezi ezizofaka imali ezizokhokhela iKaroo. Hayi-ke so ubona ngawe Hayi akuhluphi nje bengifuna nje ukuze ngangena wena ngifuna ukuze ukuthi iy'ntolimeni zayo zami kodwa mawukuthi uthi ku-dependa interest rate what definitely there'll be no way ukuthi ngaba ngaphezulu kwa-11. There is no way ngaba ngaphezulu kwa-11 angithi you include the-insurance. Yes Yeah, there is no way ukuthi ngaba ngaphezulu kwa-11 then I can afford. Hayi uzoyi-afford sesibona ngawe. Hayi kulungile sisi. Alright-ke bhuti ngiyabonga kakhulu. Amen. Ameni. Hawu uGumede uQwabi umalume wami lade ngikhuluma naye guys. Niyakwazi lokho ukuthi this is my malume. So guys-ke ngaphandle kwa-410 kade sikhuluma ngawo no malume wami lophumayo uGumede uQwabi kukhona i-X200 i-truck. I-X200 ke yona ukhokha roughly 6.5 kuye nge-interest rate iza no cashback ka-40k. Ifoni yami iyacisha guys, ifoni yami iyacisha.
guys. Papa yini guys, ngishawa ibhethi ngilalele nombhobho ngalokuthi ubani lo bizwayo Papa yini.